Ukuqhubekana naye. Ngiyanibingelela abantwana benkosi enkulu ethi Mhliba amaNazaretha. Konje isabatha lasekuseni siphathelwa umfundisi Gcwensa wakhona la ekhaya inkosi Mosisi. Mbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Manazaretha lezizukulwana Bandla lenkosi masikhulise amen. Siyacela ukuthi kube khona siyacela ukuthi senze umsebenzi konke siyacela shebe ukuthi kube khona Nkosi kube Nkosi jabula. Siyacela Nkosi bakhona kwethu lapho Nkosi sicela Nkosi amafindo Nkosi siyaboshwa Nkosi bona bona Nkosi wena mkhanya Nkosi lapho Nkosi sicela lowo musa Nkosi nothando Nkosi ukuba usithande Nkosi yazi Nkosi masisipha uthando lokuthanda Baba shembe Amen. uNkulunkulu wakhona bazalwane abona Ngiyabonga uba ngimi Nkulunkulu phambi kwakho, ngimi Nkosi kule nsika eyadalwa wuwe wena uyaziwa namhla yini eseyahlawula wena uyaziwa le nsika Nkosi ukuthi waphuma phi nawe. Imilele yenkosi gcwele umhlaba wonke, awukho lapha ingekho. Ngiyacela Nkosi ungiphe izwi lakho, izwi lakho liphilisa abantu noma ukude nalephesheya lapho. Ilona lodwa-ke abaliphumele emzini wokhokho babo bazela lapha phambi. Akho muntu wasemhlabeni ungalawuli akhulume, uma engakhuluma kona ukhuluma yena njengokwakhe, mhlawumbe cisha naye. Kodwa Nkosi, ngicela ukuthi ungadini ukuba ube seduze yazo lezulu, ngoba uma udeda laba bantu babizile bayazi, bayakwazi nokukhuluma, bayakwazi nokuthetha, bayakwazi nokujabula. Uma-ke Nkosi Jesu uzobona ukuthi ukukhulekela abantu ikhuluma indawo yakhe noma indawo zakubo ezingenakusiphilisa ngalutho thina. Cela ukudlula emavesini amabili inkosi uthathe isibili phambi kwakho ngomini 116 emva kokuthatha amavesi amabili. Cela Nkosi ungiphe inkonzo yakho, hhayi abantu engafaneli mina, ifanela wena, engaphi mina, kodwa Nkosi eyaphi thina sonke, ngoba ivela kuwe, ayiveli mina. Thixo undi Kunezinsuku esikhulu sokwenza namhlanje sikhuluma endabeni yakho. Ngiyathatha uhambo lapho emhlabeni, umhlaba wovuko bekusho ngisho ngakhona kuyindlela. Ububona Nkosi ngoba uphazimula phambi kwamaNazaretha. Nkosi uhlukile kithi noma singathanda noma singafisi, kodwa uhlukile. Noma hamba phakathi kwethu kodwa uhlukile. Ngeke ngibona usungena Nkosi la esangweni. Ubuya phezu kwentaba. Ngase ngibona akekho umuntu osemhlabeni ongahamba kanje. Noma ethola izinto ziyenzeka. Abagijima abantu ngemuva kodwa umuntu ehambile nje. Wema Nazaretha. Mina ngiyazi nje ukuthi ngikhule nawo umuntu. Mawungagijima abantu uhamba nje nabantu abalandelayo bahamba. Kodwa uShembe usesilandeli namhlanje inyanga. Uthi hamba uyogijima baba. Ukhona yini mhlawumbe umuntu onjengami ongabamba ubhoko kanje? Njengoba ngenzekile, alibamba aze afike la yakhona. Nemasele yakhe ingasho ukuthi hey wena, ubuhlungu nje. MaNazaretha, mesingavuka uShembe uyasiyoma. Uma uShembe uye uNkulunkulu wengempela. Amen. Cha Nkosi impela ezulwini. Amen. Izulu impela impela ke lapha. Sinxusa lenkosi ukuthi makufika insuku zethu sibiza. Ngoba sonke uzosibiza lesigcina. Akekho ozokhalela kule mfihlo. Mhla usibiza Nkosi noma sinezono uNkulunkulu. Khumbula usake sahlala phambi. Amen. Khumbula nje Nkosi lo msebenzi omncane ukusahlala phambi kwakho. Wasibuka. Lokhu usibheka kwakho Nkosi usibheke nasizweni elizayo. Amen. Cela nishumayele angisizela. Le ncwadi angifuni bathi amaNazaretha esizweni ngifundela mina ukuthi ngoba ngithi uma ngiyifunda ngingatholi nje. Timothy wesibili ngifundela Shemncwadi isahluko se-13 uqala kuvesi 1 kuze kufike kuvesi 5. Kufika izikhathi zokuhlupheka. Ngokuba abantu bayakuba abazithandayo, abafisa imali, abazikhulisayo, abazidlayo, abathukayo, abangalaleli abazali babo, abangabongiyo uThixo, abangahlanzekile, abangenamusa, abangenakuthuliswa, abahlebayo, abangazikhuziyo, abangenabunene, abazonda abalungileyo, abanikela abanye, abaphangisayo, abazikhukhumezayo, abathanda ukuthokoza bengabi abathanda uThixo, benesimo sokukhonza kepha baphika amandla akho, badele abanjalo. Amen. Khanya. Khanya. Unenhlanhla mayishinga. Mina ngithi mangifunda ngithi lithi ivesi lizwi. Kulo Shembe ngenzani? Ngenza kona leli ngakuthunywa abazali bami. Abazali bami kade bahambile. Kodwa bangishiya kulo Shembe. Asengibona abanye yinoNkulunkulu. MaNazaretha, mawufuna uShembe ungabheki ngemva kwakhe. Senzani ukubheka emva kaShembe? Ngemva kaShembe kwaziyena ukuthi uhlelile. Senzwa yini sithi sihleli? INkulunkulu engcwele kakhulu namhlanje. Izinto abangayithandi. Senzwa yini sithi sihleli sithi Shembe uyinkosi yamakhosi kodwa yini esemva kwakho? Sifuna ukubonani ngale ngemva kaShembe? Ngoba ngemva kaShembe khona ukungcwele nje kodwa. Khona uNkulunkulu bakhe lohlele esihlalweni ayikho into. Amen. Uma into ocabanga ukuthi iyoba khona ingaqhamuki kulesa sihlalo khohlwa. Khohlwa ngeke ikhonzwe manje. Noma ungayakha ikhazimule ibe udolo omuhle. Yazi abantwana ba-Israyeli bake bakhanda ithole. Legolide base beguqa kulokho, bathi, "Nangu uNkulunkulu wakho Israyeli uKhipha." Besukela nje isithole esingaba igolide bazakhele lona. Lo nkulunkulu uyabazwa akhiwa, yazi ngeke sikwazi, ngeke kwakhiwe umuntu. Okwenzekayo lebandla kothandwa uwe wedwa. Amen. Akekho omunye obekuthanda omunye umuntu. Uma uthanda umuntu, abakulandele bakufa amaNazaretha. Hayi, qinisile njalo. Uma bakwenze ukuthanda umuntu, abakulandele bakufa baphinde futhi. Uma ufaka ufa kanye, awufika. Asazi-ke ngale ukuthi khona ithi inkosi uNyazi sahleli kuleya mzimba yayo phambili, ithi kwaku 16, ithi ngiyangibona abantu mawuhamba umuntu emhlabeni hlala ingcwatshwa kube nodumo olukhulu, babe baningi abantu, kube nento eziningi ezinhle, uthi baze babhale lapha ebhokisini lakhe, bathi babusisiwe abafileyo befele enkosini, imisebenzi yabo ibalandela. Uthi ngithi base amagama aqonjelwe, kodwa khona la eBhayibhelini yathi ngicabanga ekhaya ezulwini sekhaya. Yayisho, yathi isho sibukeka nje, yathi insango ibhema izophela, sathi seyibhema insango thina. Yathi ngicabanga ezulwini sekhaya, yathi ezulwini umuntu uyahamba ephele ikhulu elingangavukanga ngangizizwela ingakho ngomsaba noShembe. Ithi-ke ekugcineni umuntu okhunjulwayo ngale mfundo yothando uShembe, asekunqani uthando noShembe, asekubheki, ngoba ilona lokusikhumbula. Singcwele ngani amaNazaretha? Senzeni uShembe athi nahle nina nikhonze kahle, niguqe kahle phambi kwami, nizenjalo ngamasabatha yini emangithabisile? Kuphelele lokho. Bese siphuma sibanale mazwi abhalwe incwadi ekade siyibona kaTimothy. Aningizwa nje banazaretha? Aningizwa kabi? Ningixolele ngikhona ngithunyiwe maNazaretha, ngicelile futhi ukuthi engizokukhuluma kube kuvela esihlalweni. Ngamcela ukuthi inkosi ungangishiyi ngedwa. Uthi ngicabanga ukuthi ekhaya nina sekhaya konyoko. Wathi le nsangu enibhemayo, kusho sifake ingubo ezimhlophe, akubhemi umuntu, kukhona umuntu obhema insangu, ubhema kuyintshontsha, kodwa akekho umuntu obhema insangu esesibona. Uthi le nsangu enibhema izophela la. Uthi liyaphela ikhulu leminyaka umuntu engafiki la kuyakhona, esabhaduza endleleni. Yawuhamba ngiyedwa. Uthi yathi uma iqhamuka yambona uyise Dumala yathi kuhlehla. Yayisithi baba yenza njengesifungo senzile kuNkulunkulu. Uthi kodwa yake yahlehla. Ithi nginikele isibindi ngiyongejela. Yawuhamba ngeke. Uthi beselibekwa lebhokisi likhazimulo kubeke nezimbali ezinhle phezulu. Uthi impela loyile ezulwini. Uthi kusho umuntu kusazophela isikhulu eminyaka engaka. Esabhaduza esigodini sosizi. Esazodlula phambi kwesihlahla sesikhoma Khona. Amen. Sihlalele lezo nsuku mina zile. Asizazi sibhekile. Yashisa kodwa njengelanga. Siphuma-ke entabeni eyingcwele. Asazi noma senze kona noShembe besibizele khona. Kodwa besithanda Nkosi ukwenza mhlambe kwasehlula. Kodwa kona besithanda ukwenza okuthanda Nkosi. Izono zethu zazivimbela. Sazala kanye nazo singathusi Besithanda ukwenza intando yakho phezu kwentaba. Zathi izono zethu asithandi. Ngeke niyenze intando kaShembe ngoba ngeke nikwazi ukuze esihogweni. Uthi ngama-late 60s uthi ukuza kwenu lapha emhlabeni Kuyasinda kakhulu ubani ungasho ukuthi kulo wahamba bengasindi. Uthi kuyasinda kakhulu. Uthi ngelinye ilanga liyabaleka kakhulu ilanga. Uthi lihlatshwa amatshe. Uthi ngelinye ilanga line kakhulu lidume. Linethe nina. Uthi nibe manzi. Uthi kodwa nibuyele emuva niyaqhubeka. Uthi uma senifike lapha entabeni, lo nkulunkulu onguShembe, niyangizwa bana? Amen. Lo nkulunkulu onguShembe uyangena enhliziyweni zenu omunye ngamunye, amenza akhohlwe lonke ubuhlungu abuzwile endleleni. Amen. Ukuze angasho ukuthi monyakazange ngisaya entabeni. Amen. Angaze nami ngizwe ngihamba phansi ade ngithuphile ngapha. Yabona le bandla kaShembe ngoba ingaveli ezulwini. Laqanjwa umuntu nje wesihambisa abantu le ndlela. Lalophela ngenyanga edlule. Babezothi abantu hey nangu umdeda la. Inyanga embili leli bandla lisuka ku-1910 namhlanje ku-2022. Lingaka gcwele intaba. Kodwa uba laqanjwe umuntu wasemhlabeni oyindoda njengoba amadoda afuna sibuka uShembe namhlanje. Kona amadoda athi azoba uShembe. We Lalo phela leli bandla ngamasonto amabili mhla ethanda abahamba. Bazothi hawu nangu indoda. Ukholwa lo. Basho bamtshela emahlweni kodwa kuyona ukholwa le ndaba yakho. Ubani ongatshela uShembe lo? Shembe zange abize muntu mhla yenza kule ndaba, wayihambela yedwa. Amen. Sasuka samlandela. Bamlandela abazali bethu. Bahamba naye. Abashongo ukuthi usisaphi njengosibanibani abagcina bethi usisaphi. Izwi igama nje elisho endabeni. Asikhova sikhale emini. Usisaphi wena. Ukuthi uShembe usisaphi alibuyaphi wena. Uthe uphuma nje la ebuhleni wathi wathi la. UShembe usisa la fanele sisekhona. Amen. Amen. Zathatha indlela insizwa lokhu zayithatha sazi Womkhululi wethu thina Noma ewubishop noma ewu-archbishop ake ngibheke kodwa kangathi umkhululi wethu ngoba engenawo umkhululi wena kuphela. La bantu abagcwele la bakhululiwe. Kungani amakhosi abo enjengawo? Ngeke amakhosi ashiye ubukhosi bezizwe lokho ukuba azohlala nje. Abuke mina. Wena baba enabeni 0%. Lona nabe gcine 0. Akena no 1 0. Bese kuba mina. Ubona umfana. Yingakho nje abantu bethi bayahlanganisa abantu babo-4. Abantu bayaqeda amazana babe 5. Inkosi izokwenza. Ngeke kube mina Ade ngakudala. Baba ngunyazi kakhulu. Samakhoza nawe kuphela. Ngamadoda okuthi. Yeyonto kudala. Yasho mabodwa akwehla. Wabusise wena lawo 5. Ukulungele lokho kufanele nje. Ucana lakho uzokuthola kuye. Uzokuthola kuye. Ngesinye isikhathi nkosikazi yakazala ingane. Nkosikazi ayithole. Yazala ingane. Yakhula lengane iyodwa. Yaba yodwa lengane. Kodwa ngifane nayo ngibambe yaba yodwa lengane yaze yangalala futhi iminyaka emithathu. Baqala ukunaka abazali bakhe. Saqhamuka omunye abantu babili. Kwaze kwawunyaka wesine. Ingalali. Wahamba wahamba lo mntwana bathi bambheka bangabasambona. Umntwana ushonile. Bangaze bambona, bamfuna umgceke bamthula. Base bephumele emzini seduze. Cha silahlekelwe ingane. Asibona lapha. Base kuvela inkosikazi yakhona. Yathi hayi umntwana wethu la. Ufike nje ekuseni khona. Hawu lana naye. Hawu mtshela sihambe sigoduke. Kwathi hayi ngimthatha. Base bemthatha abazali. Bafike bahlala naye. Balala naye. Kwathi ekuseni kwasekuseni. Lengane isiphinde yashona. Isiphinde yashona futhi ayisekho. Baphinde bathi ake noma singakafika sifayile babuze esithole kuwo. Bayifica futhi ikhona lowo muzi. Hawu, ubuyile futhi uzibani bani sele ekhaya na? Athi lo mama he ubuyile ngibona ngena nje esangweni. Kuzothiwa nje. Cha, kulungile ke mama. Ngoba sesimtholile. Sidedele sibuyele naye. Base bemthatha. Sikona. Amen. Bathi bese behambe naye. Kwaphela insukwana embili entathu kwanyamalala. Siyayizulile. Waphinde wathola omuzi. Base beqala manje abazalwane benza uphenyo. Ake nisitshele lo mntwana yini lo mhungulo kodwa mhlambe nimamkhane singakwazi ukumthatha. Nathi nisifundise simthengeleni. Bangasho izinto ezibalulekile, basho nje izinto ezikhona nokuba lengane. Kodwa sesinike nje lo. Hayi. Wakhula lo mntwana waze wakha amanzi alo muzi. Aphuma emfuleni awakha amanzi khona. Abuye engasawakha. Kwahlupheka unina kakhulu ukuthi kodwa ngehlelwa yini ngengane yona. Yala noshuthe shezi yahlupheka uma singena kuhlupha. Azibuze ukuthi kwenzeni la. Lo muntu yini eyenza kuphele phambi kwakho. Nale ngane-ke yakudala lesizi kubazali bayo sengizobe ngibuyisele ezulwini. Yakudala lesizi kubazali bayo laze langena lagamana enhliziyweni. Baletha konke okuhle ngokucabanga bakubeke phambi kwayo, kodwa kuleli nsuku ey'mbili ey'ntathu ibuyele kulowa muzi. Wahamba wahamba kulowo muzi yayisiyagula, yagulela kuwo lowo muzi, yagula kakhulu. Base beyithatha laba bantu bebeyigcine. Nansi ingane yini iyagula kakhulu, ifike lapha iqala ukugula manje siyithe lapha ngalosuku ayilandwanga yalethwe yibona bafika bayibeka ngomthandazo. Awu, injena yakunjena baba beye baba beye wathi kwaphela isikhashana ehamba ngisho yashona kwathi ngathi ngahlali kubo ngathi ngawakha amanzi kubo ingafuni ukudla ukudla kwakubo ithanda lokho kudla kwakamakhelwane. Sithandani thina kwamakhelwane? Sangathanda sifunani kwamakhelwane thina? Sathi sila thina ake ngimtshele isolo kaNazaretha. Yaxolisa Nkosi ukukhuluma. Ake ngimtshele isolo. Ukukhuluma into ungayiphilanga nje isono sokulala. Uma la ukhuluma into noma waze wayibhala phansi. Noma ngabe uyazi kangakanani engakuthumanga ukuyikhuluma. Sono nje. Noma ngaphuma la ngithi ngisizwile lelwa nathi kulungile kodwa ngithunyiwe. Uma ngasikhuluma yena ushembe ngasho uzuthi kusasa ngiyazi ukuthi siyosila nophile. Engasho ngishembe kanjalo. Usubhalile isono sokulapha. La into ivele yabona sike sahlala lehleni singazi kayini singazi kayini. Yathula indoda yasezulwini ngathi ayikho ehleni. Akekho umfundisi oyazi. Kodwa wangena iy'nkulumo ezithi hayi baba uyaphuma ngesikhathi esithile, uyaphuma ngesikhathi esithile. Utshele wena wahamba wafike kuwena kuphela. Washiya ingane engakuzwile. Wabekela ubaba waphuma ebuhleni washiya amanazela abagxoxa laba abamtshela Silungile. Phela ngazi ngabantu abakhuluma lezi zinto bakuyiphi indawo. Ingawo ngihlala ngitshani. Uyanisona. Hayi le banga ikhuluma into. Ake ngixoxele. Khona indoda mina engiyaziyo. Ngeke ngikusho mina ku. Ngoba bakhona abayaziyo. Ngeke ngisho manje. Ngeke ngisho kwakuma. Khona inkosi ezinkulu. Kodwa kwakunomhlangano madokotela lapho. Sekhona umhlangano madokotela wangabi kude. Futhi imihlangano isikhathi inkomo zephumandla zeqekwe imbili zaziningi kakhulu. Kwaba inkomo nje bese iqekwe imbili ngikhumbula inkomo eyayinye noma zimbili. Abantu abaningi ngoba nje bafike nonyazi emhlabeni. Abantu abazi babe nalo esifubeni. Uyazi mina ngiyakukhumbula ngisakwazi ukuba bona bashukani baba nesibindi. Ukwazi babona baba. Ngababala laba. Ngababala laba. Namakhosi ngiyawakhumbula nje wayekhona. Ngiyawazi nje. Ngiyazi nje ngingqondweni yami iyawakhumbula. Wawungasho ukuthi inkosi ubani inkosi usuyaqeda. Njengoba sengaka nje namhlanje ukuthi kwenze bani? Kwenze bani? Kwenze Shebe ke uyovele izinto. Ithi ke inkosi ngithi ungayikhulumi into uShembe akakutshelanga yona ikhuluma ngoba ukukhuluma kwakho utshalela isono utshalela ukulahlwa utshalela ungafiki kulowo muzi siyakuwo okukhangela angena isono khona kuhlala kanjena. Abajazwa Lapha esihlabelelweni khona ivesi lithi ukuduma nokubonga ngokwakhe. Akho ukuduma njalo. Akho. Ngoba ukuduma nokubonga kungokunye. Amen. Akukho komuntu. Le ndoda engikhuluma ngayo yehlelwe isono sokukhomba izinto engashiwo uShembe. Kwenzeka kanje. Kwathi uma ufuna ukuhlangana, inkosi yaleli lizwe yayisiyothula izinkomo enkosini. Ithi yayidingile noma zimbili zomhlangano kwamadokotela. Yayisicela inkosi athi ngiyahamba nkosi yamakhosi ngizwe enkantolo. Ngicela nkosi uma inkosi isithole ithuba izibone izokwazisa abashumayeli. Shumayele indawo ekhaya. Bahamba ngayo babaningi abashumayeli. Bashumayeli nje babe idlakalana nje phambili. Eyi manje uShembe sebafake ngisho imigazi yabo impela manje bashumayeli. Abakwazi ukuzicashela. Amen. Babe bancane nje. Yayisiphuma inkosi-ke baba ezulwini yayisithi kade ngiyokhonza enkosini. Niyayibona le nkomo esesibayeni ningayikhiphi. Uzophuma bephuma ubaba ngikhombise. Ngiyezwa. Ngiyezwa mshumayeli. Wathi mshumayeli ngiyezwa. Wayesekulungile-ke. Ya, angazi ngizobuya nini kanti yayisiyahamba inkosi. Mhlawumbe abanye inkosi ayazi indaba ngoba ifike enkosini angizokusho lo mshumayeli. Kodwa le nto yambulala akekho emhlabeni. Sona isono ongacabanga ngalokho. Yaphuma inkosi yaze kuya late. Yafika ubaba engakaphumi. Yasibuza mshumayeli baphumile. Kodwa ubaba athi sengibone inkomo. Yasithinteka inkosi esingena. Angazi inkosi noma ngiphume kahle yini. Ukuthi baba noyibhalele inkomo esibayeni lezi ezazokuthi zizobona inkosi. Angazi noma ngiphume kahle inkosi inkosi ukuthi khona inkomo eyimbili esibayeni. Baba methole ithuba lenkomo. Yayisithi inkosi ziphi zona? Ungathini makusho njalo? Hey ushembe uphambi ngamasiko. Uswazi lwamaphambi. Uphambi ngazi bona. Nani sihleli nawo. Wenze Angisho. Kodwa Angithi 2000. Ngisho sakho isibalo saziyo. Ndiza ngebhalo uzosho isibalo saziyo. Baloyi wonke usibona singakanani. Ahlulekile amabhaloyi kusibala thina manje. Akwabona. Uthe phuma la uthi ubombele bese efuna into yakhe. Yabo. Usho njalo kanhliziyo ezemashishini. Usho njalo kamayekisa. Usho njalo kamsazela. Uthi uma sefuna into yakhe ngeke umvimbe. Washo washo. Wayesethi baba usho ziphi inkomo ndabeni? Wathi baba zesifayeni. Wathi zesifayeni. Zikhona inkomo esesifayeni. Wathi baba ikhona. Wathi ziphi zona? Ezifileyo. Kumele ubone inkomo efile yini? Khona khona. Amen. Asiyeke ukukhuluma izinto engayishongo. Ngizama njalo amaNazaretha. Mina ngakhona indoda ishela kahle. Ekuseni enkonzweni. Yathi iphuma zingena inkambo. Yabizwa le ndoda. Yathi ngicela le nkonzo yakhe. Ukhuluma ngenkonzo ungakhulumi ngesono. Ushabe bamazi abantu. Awukhulumi ngesono abazenzayo kodwa ukhuluma ngoshe ukhuluma ngenkonzo nje uqabeka iqiniso. Lalela-ke thatha umthwalo wakho phambi kodwa uyekile. Sasingathi situse inkathi siyatusa. Akhuluma nami. Hayi. Athi lezi zifile yathithi inkosi yesizwe. Cha baba ziyaphila ngikhuluma nje kanti ngiyibona. Kanti angiyiboni ngiyibona ivumelekile. Yadideka manje inkosi yesizwe. Yaphuma ihlela umshumayeli umshumayeli kwenzekile. Kanti umshumayeli uqoqa inhlesi engekho kwabashumayeli. Bashumayeli sebenhlala eningi. Bongani nje unyazi ningi unyazi. Hey bongeni unyazi bana. Nathi nje bafundisi babaningi angasibonga unyazi. Senze bagcotshwa nami. Asibonga unyazi. Wena mntwana. Uyabona Asibonga unyazi kwaphela esigcoba. Cha ningangizwa kabi Nazaretha. Nazi insizwa engena phezulu joba ekade nisetshenzwa phezulu kwendaba. Ngizongena nani enkanini uma kufanele ngingene. Ngoba yabheshwa inkani ngalesi sikhathi. Ma ngifisa ukuyibona ngenzele kodwa umdlalo ushela. Uyalimaza. Uthi kule ndoda uthi enkosini ngeke ifile ngiyibuka inkomo ifile mina. Ngambona siyambona na. Angiyibuka inkomo ifile mina. Yaphila baba. Yasibuza umshumayeli. Uthi angimusho kodwa ayi kuzobaziwa. Kodwa kade hamba nimazi nonke yini. Mangathi nje usibani bani bese ngeke ningizona. Ngeke ningicebe ndawo ngoba ngazi. Kwaze thina esigugileyo. Nintanda ukuguga kanjena. Khona nakubona mina. Kwaze thina esigugile sengigcinile. Wayesethi. Isuthi emva kwakho Ndabezitha le epheleleyo, ngoba abashumayeli babengeke bazohlala inkomo. Abashumayeli mhlawumbe babebabili, ngehla kanjani inkomo imbili nibabili, ngoba kwakuyinkomo zomhlangano uphelele. Mhlawumbe umhlangano nje futhi kufanele ngcwele ngoba imbili zempela awehlabe namhlanje ubona uzophelela uzophela esangweni ngena abagcini. Sengizohlala, yazi ukuthi ngihambela angiguqi isikhathi sidinga, kodwa ngiguqe ngoba isheba ngikhuluma. Wathi ngixoxe ngenhla isuku ngento ayizi izolekelela abashumela ababili abayingcosana. Wathini bona? Uthi ngase ngithi nazi inkomo izobulawa. Zasuka ngaleso sikhathi inkomo zayakushembe, zathi shembe uthetha sibulawa, enkosini sobulawa, ikani thina sibulawa ngezwi lakho. Elikabani ilizwe elithi namhlanje sobulawa? Njengoba usuthi wena ushembe uyaphuma ngo-2, uyaphuma ngo-3, elikabani lelo lizwe? Hayi, ngoba usokufa ungabawuzwa uzogcina uzwa. Lo mshumayeli wathi sivuma lesonto ukuthi ushilo lo, kwase kuphuma izwi ngaphakathi amtshela abophe impahla zakhe, asophinde sibonane naye ngomkhulu. uNkulunkulu wabazali bakho, uNkulunkulu wabona ubaba. Nkosi, angaze ngidlule lengakhona, Nkosi, angaze ngibalandele. Khumbule lokho shenge noma nginezono, kodwa ngaze ngiguqe guqe phambi kwakho njalo, ngaguqa phambi kwakho umthetho ohlalisana, ngaguqa phambi kwakho uthi ngaguqa phambi kwakho unyazi lezulu. Angaze ngithinteke, ngibone isithombe ukuthi ini sokukhonzwa lesi buyisela kuJehova konke kumphakisebona. Nkosi. Sothiwa mfundisi wenkosi, inkosi izimbusise. Amen. Oyingcwele. Amen. Izobala inkonzo yesabatha lasekuseni ngesihlabelelo sekhulu 24. 124. Sicela umshumayeli Ngubo wasemthunzini Thembela sihole isihlabelelo, inkosi ibusise. Amen. Oyingcwele. Amen. Inkosi ibusise abangcwele. Amen. Sikhuleke. Baba, Nkosi yethu, Baba Shakela. Siyabonga Nkosi, umsana usithando Nkosi. Nenkonzo Nkosi sibonga Nkosi. Siyacela Nkosi baba Shakela. Inkonzo yakho Nkosi. Iyithole Nkosi indawo Shakela. Usebenze Nkosi. Siyacela Nkosi uba usiphe Nkosi ukubona Nkosi usiphe Nkosi ukubona Nkosi. Oyokujabulisa Nkosi ngathi Nkosi. Siyacela Nkosi uba usiphe Nkosi uthando nothando phezu kwakho konke emhlabeni. Ubona Nkosi unokuphila Nkosi okwalapha emhlabeni, ukuphila Nkosi kwangale. Baba Shembe, sicela umusa nothando Baba Shembe. Amen. Amen. Asibonge Nkosini. Nkulunkulu wokuphila. Shembe ngcwele. Baba mkhulu, sila phambi kwakho sizobonga zonke izinto ezinhle osenzele zona nsuku zonke. Sibonga ukulala siphile waphila zivusa umprofesa ehlala nenyama. Sibonga ukuzivikela iy'ngozi ezinkomo sazafika nabasiphiphile. Phinde sibonge nokuzivikela kumashapu kwisifo sokhuvethe. Noma sizulu sicela uMkhulu wasidile. Hlala nangey'khathi zonke. Bese sifundisa ukukholwa. Sesinganimoyeni ezomhlaba ey'philayo. Yiba ngumelusi wethu ukuthi noma kufika omubi unqabe nathi. Sifihle ngaphansi kwamaphiko akho. Bese sikukuhlakanipha sezikwazi ukuthola esibuhleni kubi. Sibe nabantu okubhekana nayo yonke into.